Waze wangithusa-ke, Louisa. Ngingqongqozile, yini ungavulanga? Awubheke ukuthi usuwenzeni. Kwenziwe yimina, akumina. Uyangibambezela wena, ngijahe esitolo, sekufanele ngiqale phansi manje ngilungise. Ungadinwa ukungcola okuncane kangaka, ubani ozobona? Imini engizokubona. Sisi, ngilezi ndaba zakho, kukhona ozama ukwenza ihlaya ngawe. Ubani ozama ukwenza ihlaya ngakho? Angikholwanga ngesikhathi ngiyibona, ngathi ngikhuluma ngedwa, kodwa ubani ozama ukwenza ihlaya ngomngane wami? Yini-ke leyo, Louise? Ubani kodwa ozama ukwenza ihlaya ngakho? Awukaliboni yini iphepha? Ozobona naku lapha, ngizofunda. Umuntu omdala ohloniphekile ozoba isiqashi, woza kuleli kheli, Protea East 4538, indlu yakho lesi. Ake ungitshele, ubani kodwa ungenza into enjengale, Sis May? Uyazi bengithi izophuma kusasa. Kanti wena uyifakile, ufuna umuntu ozoqasha, umuntu omdala ohloniphekile. Ah, ake uthi-ke ke sibonike. Awuzake. He, uyazwe Louis, babhale konke ngibatshele kona. Ufunelani isiqashi? Awukazi ube naso naphambilini. Kuyakumangaza into ko, Louis. Ngasikhathi ngixosha lo mhlola obukade uhlala la ekhaya. Ngibonile phela ukuthi kufanele kube khona into engiyenza. Kufanele kube nemadlana eceleni, Louis, engizenzela yona. Louis, angithi wena uyazi ukuthi nginabantwana ababili mina basekholishi. Ungakhulumi kanjalo ngaye. Ngani? Wayengumyeni wakho. Oh, namanje Louis sengumyeni wami. Oh. Kulungile ke, ngiyazi akufanele ukuthi ngikhulume ngaye kanjalo. Kodwa mngani wami, ngase sibuyele eqinisweni. Wayengumhlola. Cha. Uyazi ukuthini? Ngaphandle nje kokuthi banemadlana akangithumelele yona ngesinye isikhathi. Hayi ke, ngibonile ukuthi mina kufanele ukuthi ngizenzele enye imadlana eceleni, ngase seyangiyacabanga-ke lelisu lokuthi ngizifunele umuntu ozoqasha la ekhaya. Ngibonile ukuthi, Louise, ngase kwenzeka ukuthi ngiwenze u-R50 ngenyanga. Awungitsheleke, uthini-ke kulokho? Ukhulumela yiphi indlu? Oh, ngikhulumela leya. Oh, ibiza u-R50, mhlambe ngaphezudlwana, kodwa yinhle impela. Ake usho-ke sisi, usifunelani isiqashi esiwumdokwe kangaka? Ake uzwe nje, umuntu omdala ohloniphekile. Ufunani, umfundisi osempensionini noma ikhehla eseliqhutshwa ngesihlalo? Nalokho makwenzeka, Louisa, kulungile. Uyazi ngiyayifuna imali, kodwa Louisa, ngifuna emsindo mina esiqashini. Usemncane kabi sisi, akufuneka umdodovo omdala uzohlala lapha endlini yakho. Louisa, akukhathali ukuthi indoda ingandala kanjani, onke amadoda ayahlupha. Nanti ti. Lalela, kungcono ngoba akasekho emehlweni akho. Ubani? UDavid uvula isikhala somunye. Isikhala somunye kwani, Louisa? Usho indoda? Yebo, uDavid wayengumyeni wakho wokuqala. Uyabona Louise, umhlolo wodwa kumina wanele. Amadoda wafani wonke sisi, uyazi mina sengashada kane. Usuwenza amaphutha manje. Nina ngizimisele ngisho ukwenzela ilodwa iphutha. Cha, lalela isu lami sisi, uma usukhetha isiqashi kumele ube neqiniso ukuthi kube umuntu kahle, hayi omdala, angabi ohlonipheke kangako. Funa isiqashi sisi esizoba umyeni wesibili. Oh, wesibili. Kunani ufuna isiqashi esizokusiza ngerent nendoda eyokuphatha kahle izikhathi zonke? Awushayi ngani inyoni ezimbili ngetsheli lodwa? Uyazi ukuthi ngempela wena ungazi kahle. Uyabona mina amadoda, Louisa, ngikhathele wona, asengicike kwaze kwafika. Ugh. Uyabona indoda engase ngiyithole manje, angeke nje ngize ngiyinike ithuba. Ulindele isivakashi. Kahle, ungatatazeli. Ngangena, ngiyabonga. Ubhale isaziso ephepheni ngomuntu ofuna ukuqasha. Ukuthi bengifuna umuntu omdadlana kunawe. Empeleni ngimdala nalokho engibukeka ngiyikona, kanti futhi nginesu lokubukeka ngimusha. Cha, ukuthi bengifuna umuntu Ohloniphekile. Empeleni ngihloniphekile. Kanti futhi ngumuntu othanda ukuthula noxolo. Angizwani nomsindo nokuphapha. Ngithanda ukuthula. Ziphi izindlu eziqashisayo? Mhlawumbe ungathanda ukubona i-bathroom ulingapha. I-bathroom, umama uyayethi ukuhlanzeka kusondelene kakhulu nobungcwele, kanti futhi uqinisile. Awuthi ngilibone. Uxolo. Mhlawumbe ufuna ukuba yedwa. Yebo, kodwa khona kuzoba njani? Sesiyazi-ke manje. Manje-ke mhlawumbe ufuna ukuthi uyabona uthini. Ozilalele. Ushilo phela wathini, ukuhlanzeka kusondelene nobungcwele. Lihle, lihle impela i-bathroom elihlanzekile, kanti futhi noma mamni angangifakazela. Mhlawumbe ungathanda ukuthi indlu ingale uyoyibona. Indlu ingalapha yani. Ngizozibhekela yona. Uyamthanda. Kodwa ngeke ngimvimbe. Ngiyamthanda usesitayeli. Ulibonile ibhengela lesiliva esihlakalele. Manjani ama uhlala noma wakhe? Uyayithanda? Incane kakhulu. Awu, kwakubike lokho bandla, ngiyathemba kobuye kulunge ngokulandelayo. Incane? Mina ngiyibona inkulu nje. Ekuseni kungena limnandi ilanga leli. Ayinawo nomncane umsindo. Ufuna malini ngayo? 75 rands ngenyanga, 50 cents okugeza. Angithi uthe 50 cents ngokugenyanga? 50 cents ukugeza. Kuyabiza. Uma ubuthe 50 rand noma u60 rand ngabe ngiyayithatha manje. U75 mkhulu kakhulu. Uyacabanga ukuthi ngihlala ngihlanzekile ngangibiza malini? Ngithe 75 rand. Ngingakukhombisa umuzi wami. Ngiwumakhelwane kaSisi May. Nginalo ikamelo elingenamuntu. Futhi nje lihle kabi, lingamfanele umuntu oyisimanje njengawe. Angibizi lutho ngokugeza komuntu. Ngijwayele intokazi ezincane. Ngiyabonga gogo. Ubethini lo mfokazi lona? Uthini ngimdala? Yayihlazo lento ayisho. Ubesho into ecishe nje benjalo. Uyazi yedelela. Angiyena ugogo mina, ngisemncane kabi. Futhi nje ungacishe ulingane nomama wakhe. Angazi ukuthi ngizelani lapho uma nonke nizongibhoqa. Angeke ahlale kwami ngisho angakhokha 100 rand noma 80 rand noma 75. Kodwa empeleni ulungile u75. Ngena. Sanibonani makhosi. Yebo, sawubona. Ngabe uze ngendlu? Kunjani? Oh, ayi ngena ngikukhombise. Nginje ngasho lo nkosikazi wami ngonyaka odlule. Bese kucishe kube iminyaka engama-30 sashada. Lokho kwangiphatha kabi kakhulu. Izingane. Louisa. Cha, asizange siphiwe izingane. Umnumzane Madasha, ngabe yini umsebenzi wakho? Nguthisha eDlomo Primary School. Uthisha. Mnumzane Madasha, ngiyathemba ukuthi une-furniture eningi. Cha bo, ngadayisa ngakho konke kwasaloku ingcosana nje. Awu, indlu ke yona ke wawunayo ngabe wayenze njani? Indlu ngayinikeza kumshana wami uba mayisebenzise. Unomndeni omkhulu. Kanti ke nedingo zakhe iningi kakhulu kunalezi zami. Mnumzane Madasha, ngicela uxolo nje kancane nje. Louisa, ngisacela ukuthi uze ngapha. Siyaphi? Woza. Uyazi ukuthini mngani wami? Ngifuna ungiyekele Louisa, ngiyikhethele mina umuntu ozoqasha la emzini wami. Siyezwana na? Kodwa lona ulungile sisi, futhi angeke usaphinde uthole njengalo. Cha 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 cha. Angeke Louisa, ngizomlandulela. Ngani? Ubukeka ethule futhi ehloniphekile. Uthisha kanti akanamfazi. Kanti niyazana naye ngingazi nje. Awukuze nazo ke sizwe. Ngivumele mngane wami. Lona angaba umyeni okahle kakhulu. Louisa mngane wami, ngizoze ngikutshele kangakho ukuthi angiyifuni indoda mina. Angihlukanisile mina noDavid, angisoze futhi ngahlukanisa naye. Kodwa ubungaveli usho ngani ukuthi ufuna umuntu wesifazane uzoqasha? Senzani isithombe salamhlola? Usho isithombe sika David Louisa. Lalela, lalela. Bengithi ngizosisusa nje ukuthi kube ukulima nje ukuthi ngisibeke. Sisime. Ungaphatheki neze kabi. Ngiyezwa, ngiyabonga. Ngicela ungixolele mnumzane Madasha, ngiyazi bekufanele ngisho kwasekuqaleni. Kulungile, ngiyethemba nizoyithola enye indawo ekahle. Nisale kahle ke makhosazana. Yebo, uhambe kahle ke nawe. Wenza iphutha, uyazi sisi May ngiyakuyala, angeke usamthola ofana nalo. Into ebengingayenza Louisa, angeke kusalunga. Angisaboni ukuthi sikhona isiqashi esizolunga la. Uyazi ukuthi yini? Manje kumele umxoshe engekayiboni ngisho nendlu le. Imina engizovuka. Sawubona gogo. Yebo. Ufaka isazizo ephepheni. Akumina, umngane wami ukhona ngaphakathi. Ngangena? Yebo. Ukhona ngaphakathi. Sawubona. Yebo, sawubona. Ngabe uze ngendlu? Yebo. Oh, ayi woza ke ngikukhombise indlu. Manje irent yala ekhaya u50 rand. Ne deposit ka 50 rand. Bese ke uthi uma ukhokha irent uyikhokhe nje kusasele inzukwana ukuthi inyanga iphele. Hayi buka ke indlu ithatha isikhathi sakho. Ngiyabonga. Akalunganga lona sisi. Uzibonile izicathulo zakhe zigugile nezimbobo emikhonweni yebhantshi lakhe. Ntombazana qaphela umgulukudu lona. Louisa, nawa amehlo. Ubunawo amehlo ngabe uthatha umadasha. Lona. Usilandela izinkinga wothi ngasho. Hayi, yinhle impela, yikho lokhu kade ngikufuna. Hayi nombhede, hayi muhle impela. It's good, it's nice. Yeah. Ungathanda ukuhlala? Oh, hayi. Oh, kuyashisa. Oh. Ayi ke. Hayi ke mnumzane. Sinake sizwe ukuthi ngabe usebenzaphi? Oh, hayi ke sisi, okwamanje bengathi ke angikasebenzi. Awusebenzi. Hayi, njengoba wazi ukuthi izinkathi zinzima kancane kule insuku. Kodwa ke bengingasho ukuthi inkinga ngoba ke ngizothola impela. Ake usho ke mangase ngikunikeze ke indlu leya ngoba nesiqiniseko siphi sokuthi uzokwazi ukuyikhokha irent? Hayi, kanti ke lalela sisi, into mina ngumuntu onenhlanhla impela, ngathi ngizalwe nayo impela. Ngathi konke engikushoyo nokuthintayo nje kuphenduka ifa. Sengisho ke ngisho noma ngilele nje mangingaphupha ngiphupha inkomo ethi wow, mangivuka ekseni nakanjani u6 emshayineni. Oh, uhlala ufafi. Hayi ngumpetha sisi. Angisho ke ngaleli phupho engiliphupha izolo, hayi inkunzi malanga yephupho. Hawu, ngikutshela ukuthi ngiphuphe izikhukhula, amanzi emaningi impela ethi wa, egeleza impela, kuthe la sekubohla khona-ke yaphansi. Mangithi lapha, awu nasi isimakwana lapha emagatsheni ey'hlahla, sifile amakhaza sigodola. Hawu, mangivuka ekuseni ngiyazi ukuthi-ke 27. Ushaye khona, uqinisile impela. Uma ngikunika le ndlu kuzomele unginike u50 rand deposit. Yonke kanye kanye? Ucabangani yonke? Akukona ibhangi la ubeka khona kancane kancane. Awunawo 50 rand? Cha, kodwa ke bengizoba nayo ngeyi40. Hawu, u50 rand uyini kule nsukwana? Sengisho hawu kumina ke namaphupha ami nomshayina, hawu ngomzuzwana nje sowuhlangene 10 20 30 40 50 impela nje, bengingaboni ukuthi inkinga leyo. Oh, uLuisa lo uyirana kaFafi. Ungathanda mhlawumbe ukuthi udlale inombolo zakho ubheje? Uma uneqiniso ngaleli phupho lakho, nginika u2 rand. Mina ntambama ngokunika u54 rand. Uma iphumile inamba yakho, letha ku2 rand. 2 rand wathi. Hawu, benginayo ukuthi 2 rand wathi. Oh, so hayi nje. Hawu bantu. Nesewusenembobo. Makunjalo iwele esicathulweni. Hayi ke ngeshwa. Awuboneke uzibiza ngomuntu onenhlanhla. Hayi, bengithi nginawo 2 rand nje, bengazi ukuthi sokuvele lembobo. Ay impela angiboni kahle ukuthi kuzolunga. Uma kunje kufanele ngiyithole ideposit. Kufanele ngibe nesiqiniseko sokuthi ngizoyithola le mali. Ngibe nesiqiniseko sokuthi ngoyithola ngeyi40 lezo zakho. Hayi. Ngiyalibala lo phuzu, kodwa ke bengithandile impela le ndlu. Akusenani ke, sengizohamba. Hayi. Bye bye. Hamba aphume nobomvu. Awu Louisa, kodwa engathi umphathe kabi kakhulu. Ngiyakwazi wena unesihe, uzoba uhlupho. Angeke akhokhe irent ngesikhathi noma avela angayikhokhi. Uzokweba ushukela wakho, itiye, ikofi, ngikubona konke kungakenzeki. Ah, mangabe kunjalo ukubona konke kungakenzeki, ngifuna ungitsheleke ukuthi inja izophuma yini emshayineni namhlanje. Vele ngeke iphume. Bekuyinganekwane lena bekutshela yona. Ubungeke ukholwe yiyona. Ufuna ukufaka malini? Ngizodlala ngo-2 rand. Udlala ngemali. Ngizoyisa ngezikhathi zasemini. Awubheke lo mhlola wakho ushibha nje la. Ngiyifake emgqonyeni wezibi uma ngiphuma la. Hayi Louise, ungakwenzi lokho, uzobuya lilande. Yini kwenze njani khona kuvelile yini? Yebo, kukhona okuvelile. Into enhle kabi ejabulisayo. Kuphume wu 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 wu. Inja Louise. 54 rand. Uyazi ukuthini? Iphupho laloya muntu beliyiqiniso. Iphupho likababa. Oh, naloya muntu alihlangene naye. Bokuyinhlanhla nje, bonga abakini, bokuyinhlanhla yakho. Lutho Louise, yazi bekuyinhlanhla yakhe naye. Okungidabukisayo nje ukuthi ubengenayo ngisho u2 rand wokubheja. Ungachithi isikhathi sakho ngaloya mhlola. Ngabe ukholiwe yile yandaba yesokisi elinezimbobo nezicathulo. Mhlawumbe iphuze yonke imali. Hawu, ngisahamba. Awuphathwa lo mhlola nawo usubuyile kuzolanda ibhantshi lawo. Kwakubi isokisi lakho nesicathulo zibe nembobo. Sisi, bengizolanda ibhantshi lami. Oh, silibonile. Kodwa ubusenesikhathi eside uhambile ngesikhathi sikubona, kwakude ukuthi sikubize. Oh, hayi. Ngiyabonga. Akume. Wosihlale phansi. Oh. Yebo, sisi. Ngabe unamaphupho amaningi? Oh, hayi. Sisi, kusho ukuthi uye wayidlala kanjalo njengawina. Hayi, ngiyakubongela sisi. Amaphupho wona hayi nginawo nje maningi. Engithandile leli ukuthi ke ngiphupha umfana omncane egibele enkulu inkomo ensundu. 1906. Ehhe, zaphuma sukulu. Wawina? Cishe ngiwine kakhulu ngoba ke okwenzeka ukuthi ke ekseni ngidlale u19 umshayina wafika athi 6. Awu ntambama ke ngidlala u6 umshayina wafika wathi 19. Kwawuzaphambana ke izinkomishi. Ngabe unamaphupho amaningi mhlambe njalo nje? Awa geji kancane. Yebo. Uyazi ke, lalela la. Ngizokwenza into engeke ngiphinde futhi ngiyenze. Ah, futhi ngeke kusisole sisi. Usayifunile? Oh, ngiyathemba ukuthi awume nje kancane. Ngiyathemba ukuthi ilaba abanye abazozwa ngendlu. Hey, Ima kancane nje. Ngiyayifuna kakhulu sisi. Manje uthini ngedeposit sisi? Sawubona. Yebo, ukhona osumtholile ozoqasha. Ukuthi khona Kwakuhleke ngoba sengibona ukuthi angizoyithatha indlu. Usubona ukuthi uyithathe? Sengiqhathanisa okuthize nokuthize, kodwa akukho engikufanisa nebathroom yakho ehlanzekile. Ingakho ke sengithi angibiyele indaba ezimnandi. Sisi, ngoba bengithe ubani le ndoda? Omunye obekade ezozwa ngendlu. Mtshela ukuthi akahambe ngoba sengithathile indlu. Ngo 75 rand ngenyanga. 75? Awuzimisele ukwehla nakancane? Ngishisenti. Cha, kulungile, ngiyayithatha. Kune deposit. Imalini? Awubusayithola. Imalini? 250. 250? Hayi, ngiyayivala. Ha. 250. Kungasali ngisho isenti. Cha, kulungile. Manje ukuthi ikhona inkinga ekhona. Sekunenkinga manje. Ibavru. Ubuthe u50 cent ugeza. Hayi, imhlola le. Kumele ngikukhokhele ngokugeza. Manje uyavuma ukuthi uzokhokha 50 cents? Uma kufanele ngawukhipha. Ikhona kuyona lenkinga ebekade ngisho. Iyiphi enye inkinga? Ubhavu unofa. Okunye ke lokho. Awuthi ngubone. Cha mnumzane. Isimo simbi kakhulu, angeke ngikuvumele ungene ngale. Sisi, ubhavu wakhiwe nge-enamel eyinsimbi. Ungafa kanjani? Oh, ngiyabona ukuthi ngikwenziwe ukunyakaza komhlaba. Ukunyakaza komhlaba? Emva kwakho nje kusale kwanyakaza umhlaba wathi Hayi, angikwazi ukuhlala ngagezi. Okusho ukuthi ke uyahamba. Yebo, angikwazi ukuhlala ngagezi mina lo. Uhambe kahle. Ayibonge Nkosi. Amen. Hayi sisi, nami angiboni ukuthi ngizokwazi ukuthi ngikukhokhele u-75 rand ngenyanga, ngiphinde futhi ngikhokhoshe nabahlanu ngokugeza. Ngithanda kanje ukugeza. Ayi, bengasho kuwena. Oh. Woza. Uyasiphela ngiwine 54 rand namhlanje emshayineni ngephupho lakho. Hayi, ngiyakubongela sisi. Kodwa ke angiboni ukuthi ngizokwazi ukuthi ngikhokhe u-75 rand ngenyanga sisi. Hayi. Hlala phansi. Uyazi? Ngoba wena uzokhokha 50 rand. 50 sisi. Nge-bathroom? Uzukhokha lutho. Ufake. Akukho fa. Akukho deposit. Akukho kunyakaza komhlaba. Yinye nje kuphela into ekhona. Uma ngabe uzongithembisa ukuthi lonke iphupho ozoliphupha uzongitshela. Yonke inhlanhla obona ukuthi ungasube nayo ungitshele. Sizwa? Hayi, siyavumelana sisi. Sisi. Sekulungile ke, ngizohamba ngiyeke ngiyothatha impahla. Ngizobuya khona namuhla. Hawu bantu. Ngiyabonga sisi. Sisi, ayibonge inkosi. It's good, it's nice. Awu, sawubona bandla, ngiyaxolisa sebeyithathile. Cha, ngazi lutho mina ngendlu, nguThoko Khumalo. Thoko Khumalo? Yebo. Hawu Thoko, ngena. Hawu Thoko, awazi ukuthi ngijabule kanjani. Uyazi usisi kade ebhalile washo ukuthi uyeza. Awungitshele, ufike nini Thoko? Senginamasonto amabili ngikhona. Thoko, amasonto amabili ubungezi ngani pho kumina? Cha bo anti, ukuthi yazi ngisuke ngangalazi ikheli. Yikho nje ngiphuzile ukufika. Hawu, ngaze ngajabula mana. Abantu mntakasisi. Thoko, uyazi ufika kahle nje. Bengithi ngiyaphuma nje lapha ekamereni ngithi ngiyale kitchen ngokwenza itiye. Uyaliphuza itiye ma? Ngiyaliphuza. Woza, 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 ngaze ngajabula. Ake usho. Ngabe usutholile nje umsebenzi Thoko? Ngiyazi phela kunina akulula abadlali bestage. Kanti anti ngibe nenhlanhlana nje ngathola indawana encane emdansweni. Uyazi ke anti. Yebo, kuthiwa umpetha. Hey, kodwa liselude ukhalo. Hayi, sengibuyile sisi. Ngiyabonga. Hayi, ungakhathazeki sisi, ngingabe ngixoxa nje. Into mina ngizobe lo ngehla ngenyuka ngilande enye impahla sisi. Ezinye futhi? Hayi, zincanyana nje. Thoko, usuwazi ukuthi phela sengihlala ngedwa. Loya myeni engangihlala naye akasekho, usahamba. Cha, ngizwanga kwakubi ke lokho. Hayi Thoko, akubi. Uyazi kubo kwambona. Ngabe phela ukhuluma kanjani? Yikho phela sengize ngafuna isiqashi nje. Ukuthi-ke kube khona imadlana engiyithole eceleni. Angithi usakhumbula ukuthi abantu abami ababili basekholeji. He, thokozile. Awuvusa ukhulile. Ake usho, wenzani lo mhlolo ulethana nemithwalo la? Isiqashi sakwami esisha. Ini? Mhm. Awungeke. Kunjalo. Oh! Kunjani Nazani? Thobo, lona uLouisa umakhelwane wami, uLouisa Gomede. Louisa, lo uthokozile Khumalo. Uyabona uma wakhe noma wami bayihlobo. Sawubona Thobo. Yebo mama. Uyazi sisi uyozisola, uyokhumbula amazwi ami. Uyazi ukuthini Thobo? Lo mfokazi lombona la ungiphephela ithip, mina ngahamba ngodlala ufafi, ngafike ngawina 54 rand. Uyazi ke Thoko, ukuba nomuntu onjalo mina ngikubona kuyinto enhle kakhulu kunoma nje kungabi bikho nje umuntu. Uthini wena, kunjalo? Hayibo, yinike lena. Oh, hayi, ibhayisikili lami sisi. Usho ukuthi uyaligibela le bhayisikili? Hawu sisi, lo usuka samba unqamula amazwe impela, sengehle kanti ngekhaya. Sengisho ngithwale kakhulu impahla ngalo. Kodwa uyakwazi ukugibela kulona? Hayi, into nje kofanti uqaphele ukuthi ke ungajikeli kwesokunxele, kodwa ke hayi, lona liyahamba impela. Usho ukuthi lijikela ngakwesokudla kuphela? Hayi, mina ngeke ngikwazi. Hayi, into nje sengelijwayele sisi. Akabukeki njengesiqashi esilungile kimina. Ungasibuyise loyana wesimanje manje. Wehlisa irent ibe u-60 rand, angavumi. Louise, akasoze abuyelwa muntu. Angithi umbonile ukuthi uyayiqhenya, futhi awusobe uphinde umbone ebuya la ekhaya. Hawu, ufuye njani anti? Cha. Lenji lapha emnyango. Wesdum, awungitshele, uhlanganiswe yini wena nalaya nje lapha emnyango? Hayi sisi, uspoti lo, yayi inje ekahle impela, iyakwazi ukubheka umuzi. Hawu, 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 ingangendlovu. Wesdum, uyabona, angizofuya wena la. Ngithi hlala la ekhaya, wena ubusuletha umgungundlovu wonke. Hayi, ngizoyihambisa sisi. Manje Sidumo, sizwa manje. Yebo sisi. Ngenza kanje ngilambile. Hey, manje hambe. Hayi, ngilambile. Anginandaba nenhlanhla yamaphupho akhe, uzobe inkathazo edlula ukwenza, uyothi ngasho sisi. Awu, lalela la Louis, khohlwa yilomhlola lo. Uyazi into efanele siyenze namhlanje? Sizopheka sonke la ndawonye, sidle sonke la, bese ngiletha ibhodlela lewayini, bese seyidumise. Uzosenze njani isiqashi? Kodwa kumele siyazi indawo yaso. Ha, isiqashi soyibheka sona ngokwaso. Uyazi ukuthini, ngiyamdabukela uma ngabe efana namanye amadoda. Yiloko phela kwakungixaka mina kuDavid. Usho ukuthini? Ngisho ukuthi nje mhlawumbe, uyazi mina ma kwenzekile ngesinye isikhathi ngaphuza ukubuya emsebenzini, akhathali noma ngabe bekuphuka ibhasi noma ngabe bekwenzeke yiphi-ke nje inkinga, angeke uDavid ngifike ezamile nje ukuthi azenzele mhlawumbe ukuya ngasethunjini, kodwa ngimfice njani? Donsa umlomo usumude usungaka-ke, siyabuza-ke ngiphi ukudla aphekile. Ayi cha. Uqinisile, onke amadoda afana njengezingane bonke. Uyazi mina sengake ngaba nabayeni abane, bonke babe njengezingane, babengeke bazenzele lutho ngingekho. Awungitshele kodwa wethoko. Ukucabange njengomuntu wesilisa kwesinye isikhathi. Ngisho umshado phela. Cha anti, uyazi angikafuni ukuzikhathaza mina ngoba ukuba umdlalo osesiteji kusithatha sonke isikhathi sami. Uyazi lotho kuqinisile futhi angeke uze ulahlekelwe yilutho kulokho. Lutho akunjalo. Wonke umuntu wesifazane kumele abe noyedwa wesilisa ahlekisana naye. Uyazi mina laba bantu babekahle. Angingeni. Awungitshele Thoko. Uma ubuka kodwa wena sikhona isidingo salemhlolo. Abanye babo. Awu Thoko bayabalwa obuza la kumina. Ungakulaleli konke lokho akushoyo. Uzokufaka umoya omubi. Niyazi ukuthini? Kufana nalo mhlolo. Sekumthatha isikhathi esingakanani nje ebasana nalesa stofu. Uyazi uyafana phela lo noDavid. Ntse tse tse. uDavid ngashada naye iminyaka ewu14. Kodwa wayengazi ukuthi istofu la ekhaya sihlalaphi. Nangamzukane ke sesitholileke ukuthi sihlala ngaphi. Wayengasazi uDavid ukuthi istofu sisetshenziswa kanjani. Hayi. Sewenze njani-ke? Hayi sisi awunayo inaliti. Inaliti uzothungani? Hayi isitofu sisi. Kanti awusebenzisa amalahle esitofini sakho? Hayi lesi sika paraffin sisi. Uyalibona la drawer elingasesandleni sokudla? Uzoyithola khona-ke inaliti. Awubheke. Usifuna iwine. Lapha yana ngasesandleni sokudla ilapha inaliti. Yebo sisi. Ah, sisi. Inkathazo le. Ngitheni inkathazo yodwa. Louis, asihambeni sohlala ngale sitting room. Ake usho kwethokozile. Ngabe lo mdlalo wenu ke uxoxa ngani? Oh, ukhuluma ngendaba yothando. Indaba yothando. Uyazi uma ufuna ukwazi kabanzi ngezothando buza lapha kimi. Hayi lo anti wakho ophuphayo. Uze lapha kimi uyathembisa. Ngitheni ke kunini? Ngitheni? Uma ngisuke ngithi amadoda ngiyawazi. Ngisuke ngisho into engiyaziyo. Nanti wayini. Phinda Louis ngisalifuna. Uyazi sisime ukuthi mina ngiphuzi. Kodwa ake uthi ngithi kancane nje nakusho lutho. Ngizosithelela. Anti bengeve kumnandi ukudla kwakho. Phela benganakile ukuthi bese ngilambe kangaka. Kumele hlale senze nje mantombazane. Kuzwakala kuyiselihle. Uyazini anti? Kunezinto amadoda angazazi. Uyibekwa ihlanakezela Thoko. Bekufanele wena uthi kunezinto amadoda nje angasoze nje azazi. Awu akukho lutho amadoda okumele akwazi. Bekukhumede umyeni wami wesine. Bekuthukela kukhona kwaziyo. Wayenenkinga yokuphuza bandla. Awu. Kodwa singemsole kulokho. Yini nikhohlile eh? Anti. Khona nikuza kunuka. Uyasha. Hawu, kodwa le ndoda ngabe isiyenzeni? Tumo! Tumo kuphi? Angisaboni wethu. Wethu, bakhona inhlobo oyiphulile leyo nizoyikhokha uyazi. Uwe. Hayi ngifake ihambele yami yashelele yawo manje ngiyoyifuna la. Tumo, usicishile isitofu. Ushile isitofu. Isitofu lesiphukuphuku lesi. Uphi lo Thoko? Anti, phindele emuva etafuleni. Ngizobheka mina ukuthi Sidumo wenzani. Mina ngiyabonga Thoko, amadoda. Sidumo, salusuma lapho ungasathinti lutho ngiyeza ngizokusiza. Hayi ngiyabonga. Usunesikhathi esingakanani uyiphekela? Hayi sekuyisikhashana nje. Into angithina sijwayele o-fish and chips uyabona osikabopha. Njalo nje o-pap and flakes. Kodwa ke kushibhile uma uyiphekele uma uhlala endaweni enhle kanje. Uma ukwazi ukupheka. Ngizokusiza nje kwamanje. Ngiyabonga. Awusho-ke, ungumdlali wasestage? Wazi kanjani? Nginzwile ngixoxa ngani. Siduma, usho ukuthi ubusilalela ngenkathi sikhuluma ngale? Hayi, akusho lutho lokho. Awu, kodwa kade nami ngithanda ukuba umdlali wasestage. Khona usuku wakwenza ngalokho. Hayi lutho. Awusho-ke, unjani lo mdlalo odlala kuwo wothando? Muhle? Ngibona kanjalo mina. Inkulu kangakanani le ndawo edlalayo? Ah, incane nje kodwa indawo yami yokuqala lapho ngikhuluma khona isemqoka kakhulu kumina. Ukhuluma uthini kuyona? Into engasho lutho nje Siduma. Hayi, ngitshele phela hawu. Siduma, uyathembisa ukuthi ngeke ungihleke uma ngikutshela. Hayi, ngeke ngihleke. Kulungile. Ake usho sisime, ngabe bakhuluma ngani? Louise, akufuni thina lokho. Mhlawumbe uthiwa kusemfundisa ukupheka. Kodwa isikhathi eside kangaka? Ha. Kanti kuthatha isikhathi esingakanani ukufundisa indoda ukupheka? Ngisahambisa izitsha ngale. Ngiyakwazi-ke njalo wena usiyobacathamela. Mzukwana ngiqala ukukubona. Angiyikholwanga imizwa yami ngawe. Ngavele ngakuthanda nje ngiqala ukukubona. Awusakhumbuli? Ngiqala nje ukukubona. Ah, usemqomile. Ubani? Utho umtshela ukuthi umthanda kanjani. Hayi. Uyazi ushaye ngathi uqinisile ngempela uyangithanda. Ihamba kanjalo-ke indaba. Siphele njalo. Cha, khona okusasele. Uyafuna nokuzwa? Phela ngizosizakala ngokupractice ave ngisheshe ukukhohlwa. Hayi, qhubeka. Awu, uthi ngibuyisa umqondo. Bengithi ngiyazi ukuthi uthando lunjani. Bengithi ngiyazi ukuthi uthando lunjani. Kodwa bengeke ngazi ngaphambi kokuba ngibone wena. Kodwa bengeke ngazi ngaphambi kokuba ngibone wena. Ngiyazi ukuthi konke kwenzeke ngokukhulu ukushesha. Kwenzeke ngokuphazima kweso. Yonke into yenzeke ngokuphazima kweso. Kodwa manje akusekho ukuphindela emuva. Uthando lwami nawe olwaphakade. Uthando lwami olwaphakade. Hawu, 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 hawu. Kuleya ndoda pho. Hayi, uthoka ngeke. Usethulile. Uyithandile inkulumo yami? Hayi. Hayi, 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 hayi. Ihamba phambili phela, isigudi is nice ngempela. Sengiphindela ku-anti manje. Hayi, ngibongile Tho. Kufuneka ufunde ukuyiphekela. Hawu, ngoba sebekhuluma ngokupheka nje. Sisi, ngisayobabona. Kwenze njani? Kuthoka ukuthi besi Ake velungile. Ah, sisi ngakusiza. Angifuni isizo lakho. Uyazi ukuthini? Sengiyalifuna isizo lakho manje. Ngifuna uhlukane noThoko, uyangizwa? Uyeke ukukhuluma into ezingasile kumshana wami. Siyezwana Sidungu? Umshana wakho. Kwaze kwaba ubusuku obuhle. Uma kukhona umthandayo, zonke izinto zihamba kahle. Ngahle kube njalo. Ngabe usisimeyi ubanjwe yini? Uthanda libona, uyangizwa Sidungu? Kodwa alivalekile nje ubucabanga. Uyangizwa ngithini? Yinike le phezu kwesitofu, amafutha afunani phezu kwesitofu? Wesiphukuphuku ndini, amafutha wabekwa phezu kwesitofu. Yebo ngicishe washisa indlu yami lesilima, bengikuthathela ngizohlala la ekhaya kodwa. Awubheke mfu. Wow!